so this means a lot. Ngiyabonga kakhulu. Ngicabanga ukuthi soyiphathe Moses Mapita ngomhla ka 12 July. Sengiphinde ngabuya ke bakithi ngiphethe yena ke lana ubhuti wami esimbiza ngokuthi ke uAyanda wakwantanzi uyena ke ngimphethe la eduze kwami njengamanje bhuti wami asikubingelele siphinda sikwamukele kuyona ke Dream on TV. Kade wethu asibingelele nababukeli bakho egameni lenkosi sanibonani. Yazi bengingathanda ukuthi ubingelele ikhona le ngoma engiyithandayo ethi basuka bayezweni usho nje umucube wodwa bengizoshaya manje sengisuka ngacula kakhulu izwi seliphelile angathi uyakunisha kodwa ke kulungile bhuti wami mhlawumbe mengase ngibuze nje ukuthi ingabe ke iperformance yakho ibe njani uzizwe kanjani ngayo namhlanje bethu bese kuneminyaka eminingana ngagcina ukucula kuvukile and so kungijabulisile kakhulu ukuthi ngibe ingxenye lomcimbi futhi also abantu bakhona bangamukele ngenkulu intokozo nenhlokomo. That means a lot because kuyakhombisa uthando abantu abanalo and how much they appreciate the music wethu and so ngiyabonga kakhulu ngijabulile I'm happy ngiyathokoza futhi ukuthi ngiphinde ngibuye again ngonyaka ozayo. Ngiyezwakala bhuti wami ngiyakubona ke la esandleni khona okuphethe ngiyabengezela bhuti wami mhlawumbe ke lokhu mawungase ucacisele umlaleli ekhaya ukuthi kumayelana nani nanokuthi ke uzizwa kanjani ngokuthi namhlanje ubuye sowuphethe okubengezelayo. Lana abahleli balomcimbi omuhle kangaka babone kubalekile ukuthi kube nengxenye la bezohlonipha khona abaculi noma amaciko ane impact nabantu abane impact emphakathini ikakhulukazi when it comes to arts and creativity and so I was honored as well. I'm one of the people abahlonishiwe as the best male gospel artist. Artists who are touching lives and transforming the industry. It means a lot. I'm really humbled, especially because when we do what we do, so singalindela ukuthi mhlawumbe khona sokuthola, but we do it because of the love we have for the music and the love we have for the sector yakwa arts, and so this means a lot. Ngiyabonga kakhulu. Ngicabanga ukuthi soyiphathe Moses Mapita ngomhla ka 12 July. Mana ke abona sewuvele wangena la ebengifuna ukuza ngizwile ukuthi ke uzoba ne one man show mhlawumbe ke yahamba kanjani amalungiselelo nanokuthi ke amathikithi ngiyazi ukuthi sibaningi siyafisa ukufikelela kuwona umcimbi engabeka amathikithi etholakala kanjani. Amalungiselelo ahamba kahle kakhulu but because also it's a very big production and so ayahamba amalungiselelo sesiqalile siyagijima amathikithi akhona Ticket Pro akhona web tickets abantu bangathola online or baye itolo baboxa noma se Pick and Pay noma se Spar Engine Garage you name them. Ticket Pro and web tickets zikhona yonke indawo so abantu abaphuthume bawathole because kuzobe kumanspanse Moses Mapita 12 July 2025 6 p.m. show yaqala kuzoba manzi. Ngiyazi ukuthi umuntu okhonza kakhulu uNkulunkulu mhlawumbe ke njengoba sazi namhlanje ukuthi sithi uvukile ungase ubashiye nani abantu ababukele namhlanje wona ke lo mbukiso esiwenzayo la. Sure iBhayibheli engilifundayo mfethu lithi ke uma navuswa kanye noKristu funa nokwaphezulu lapho uKristu ehlezi khona esinxusela imihla nemihla and so umkhuleko wami ukuthi sisusa amehlo ethu kuzo zonke inkinga esizibonayo ama social ills inkinga emakhaya inkinga emsebenzini sibheke enkosini because uma sibheke enkosini inkosi iyakwazi ukuthi lokho esibone ngathi akuhambi kahle kulunge nakho but kulunga uma sibhekisa amehlo ethu la usizo lwethu luvela khona aliyukuvela ke kubantu aliyukuvela emasontweni aliyukuvela kubantu esikhonza nabo baliyovela kuJehova and uJehova is faithful to fulfill zonke ithembiso zabo. Abantu ngabakhuthaza nje ukuthi baqhubeke bayithande bayisebenzele inkosi izibuye. Siyabonga kakhulu bhuti wami angaze bagcoba ingane uvela ube umfundisi nje kokuphelele. Kohlezi kuyinto okwazi ukuthi sibe nawe kanje. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Kubonga mina mfethu ngibonga kakhulu nabo bonke abantu abaqhubekayo ukusupporta. Siyabonga kakhulu.